Ngibingelele bantwana kaNkulunkulu. Namhlanje ngizothanda ukuthi sikhulume ngomgonqo, ukuthi uyini umgonqo. Umgonqo ilapho khona umntwana wentombazane esephuma entombazaneni eseba yintombi. Umgonqo phela wenzelwa lona-ke phela oyintombi osengenile ebusheni bakhe, osibiza ama-periods. Uyenzelwa lugcinwa lo siko, kubalulekile ukuthi agcinele kona phela ukuze akwazi ukufihla isingenzansi ngoba esengena esigambeni sokuthomba ukuthi phela-ke afihlele abafana. Ukubaluleka-ke kwawo lo msebenzi ukuthi le ntombi phela kumele njengoba iseyintombi nje fanele afunde ukuyithoba, ukuyithiba nenhlonipho, nokuthi njengoba eseyintombi-ke kumele ayiphathe kanjani ukuze phela ngelinye ilanga ukuze kusasa abe umama oqotho, umama uzoba qotho.